Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko la sithi khona ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni saseGauteng ophinde ke lo mnyango ubhekele lapha ke ezemidlalo kuso lesi sifundazwe umhlonishwa uLebohang Mayile ukhulumisane ke nabe indaba ukuzama ke ukuveza izinkinga ezikhona kulomnyango wezemfundo. Siyazi ke ukuthi nokho ke umnyango lona naye asandula ukuqokwa kuwona. Ziningi ke izinkinga ezikhona ikakhulukazi singathinta izinkinga zezemali, izinkinga nje ezikhona ezikoleni ngokuhlukahlukene. Kodwa ke siyakubonga ukuthi kaphinda kuphakamise ukuthi ke inkinga yalapha yana ke Dalsie September izokwazi ukuthi ke ibhekeleleke njengalokhu na umnyango usebenzisana nabantu abangosomabhizinisi abazimele. Ake singene ke kuyona ke inkulumo siye la yena ungqongqoshe ebekhuluma ngayo ke le ndaba yalapha yana ke esikoleni ke seRabbe Ridge Dalsie September. Siyezwa ukuthi ke nokho sesiyisikole esizokwazi ukuthola ukulekeleleka. Ngicabanga ukuthi indaba ke abazoyijabulela abazali. Ake singene kuona lo mbiko. Yes, we have been to Dalsie September. Not me personally, as the department. We have sent a team. And Dalsie September, there's about 11 classes that are being fixed now by a company called Velumex, which has agreed from the request I made to fix those classes so that, and they are also fixing toilets. Then there's still a lot of work to be done at Dalsie September. In fact, they need a new school. But you know that we need 200 schools in Gauteng. That's why I was talking about the happiness. So the problem of Dalsie September is a reflection of a bigger problem. That's why I was saying read that statement, this statement and all that, so that you understand. And because I said we need 200 schools. To get 200 schools, we need 35 billion. We don't have 35 billion. We have 70 billion is our budget. 52 billion goes to salaries of educators. 52 billion. 11 billion goes to schools. 4 billion is for infrastructure. So that money is not there. That's why I said when I was answering Steve, there's about 6 areas we're looking at doing things differently, including on building of schools. So there's short, medium, and long-term interventions that we'll be making. So a school like Dalsie September is one of the emergencies that has to be attended to. In fact, there is no school that has no problems, including this school where we are. There is no school that has no problems. All the 2,111 schools have got problems. So what do? You need to work systematically and not run around like a headless chicken. So you must understand what is the problem in each school, what is the extent of the problem, and then you must categorize and say which one needs urgent attention. That's what is going to happen. So that's why I'm not going to, because everybody says our school must be fixed. Everybody. We don't have the money to fix all the schools immediately. It's not there. And we did explain in the press conference that one of the problems, people refuse to pay for e-tolls. We are paying 20 billion rands. 18 billion rands of that would have came to health and education. It would have dealt with all these issues. So where will government get the money? We are paying 1.7 billion every year for scholar transport, 1.3 billion to feed schools, kids in schools every day. So we have to be realistic. But Dalsie September is very important. It's one of those schools that there has to be intervention. And hence, because there is no resources, I had to ask the private sector to come in. And we are grateful that Velumex has responded positively, which is what, but we still need to play our part in that school.
Sikwazile ukuthola ithuba lokukhulumisana naye ungqongqoshe umhlonishwa uLebohang Maile kanti ke besibambisene nentatheli yalapha eKhilane kwaKexton nayo ke ibibuza ke imibuzo kungakumangazi lokho ake sizwe ke uma ngabe ke sikhulumisana naye ungqongqoshe nangeenkinga ezikhona ezikoleni ikakhulukazi ke zaseThembisa. 1995 besina 1,400,000 learners sesina 2.8 million learners in the system, so i-pressure iningi kakhulu kodwa sifuna ukubonga ama-tisheri awasebenza ngamandla under different difficult conditions, so sifuna ukuwabonga because it's not easy for them and sifuna ukuyenza i-commitment yokuthi sisebenza ngamandla nathi ukuyenza sure ukuthi sicazulula le nkinga esibhekene nazo. Ukhulume kakhulu engqongqoshe ngokuthi anizukuthatha umsangano owenzakalayo ukuthi uthola ukuthi kuphazanyiswa ukusebenza kwezikole, wakhuluma futhi nanokuthi azongenelela amaphoyisa kodwa ke sike sabona inkinga kakhulu endaweni yaseThembisa la kuze kwamiswa ukufunda cishe izikole zonke zaseThembisa ngenxa yokubulawa komfundi waseNqayizivele. Bengifisa ukuthola ukuthi inhlelo eninazo zokuaddressa nama issues wama-bullying mhlambe niyasebenzisana yini nabo social development ukungenelela? I-crime inkinga in our communities and sicela ukuthi ama-communities basebenzisane namaphoyisa silwisane ne-crime. Siyasebenza ne-Department of Community Safety, ye-Social Development namaphoyisa kodwa kuba nzima uma i-crime iza ezikolweni ngoba thina owethu umsebenzi ukuthi sifundise ingane nokuthi ingane zifunde laphayana, ingakho sithi masebenzisaneni namaphoyisa ngoba yiwo abantu abaqeqeshwe ukuthi balwisane ne-crime. Sesivala ngqongqoshe mhlambe ukhulume ngemhlangano enizokwazi ukuthi nihambele niyokhulumisana nomphakathi, yini esingayilindela mhlambe? Ngiyazi ukuthi angeke uchaze ngokufanele ukuthi ayiloko naloko kodwa ke mhlambe inhloso yenu nenifisa ukukuzuza uma niyokhulumisana nomphakathi ngaba mhlambe uku-address ama-infrastructure ne-budget noma i-overall? Sizokhuluma ngayo yonke into ku-education, sifuna ukukhulumisana nomphakathi ehlukahlukene ngoba sithemba ukuthi uma imiphakathi ingasukuma isebenzisane nathi singayenza umehluko omkhulu kakhulu. Hlonishwa, siyabonga. Bonga. Ezindabeni zeThembisa Online ngingumfanelo uPhenyi Bheshu wakwaDzanibe, ithombe nemsindo siqoshelwe uThabo uTabiya wakwaSibiya, ehambisana naye ubanele uBrazo Sondlo kanti ke silekelelwa uSihle wakwaNgwini.